Yo, what's good YouTube? It's your boy Ken Kulo Sira Facebook, TikTok, last time I was show. Aksina mawban. Phela kwahlangela khona Thembi. Ngila ngizohlangela thokoza sizile bathi khona bosinazi abakosinazi basnacks. Ngakunganga unjalo wena umnengi ifake. Yo. Mamen, azithi ngitshela. Lona ke uchabi ngomzimba wehappy. Yabona phela yena wena yazi ngesilungu bathini? You are the reason ukuthi why ama scientists abelieve ukuthi umuntu uqale waba yimpi. Bro, beka lo mngane wami ngapha le jacket ngathi bayithunga ngejini dayo washo iphele nekhala. Asazi kenzakalani ngayo. Umlomo omkhulu ngathi ubheme imbawula. Hayibo ufuna bangihlekele. Ukhewa ngizwa ngithi crowd izosasela amayifuni ungayibizi. Umntwana ithwasala kaRamaphosa. Shuthi yena noRamaphosa abashaya ighost ba inhela ngamakhala boyithu. Yizo ngitsheli lokho. Ya mina ngitsheli lokho. Ya isazobuya. Hey, angitsheli lokho uyangibhekela. Oh, obvious king yasikhiwana wayenta King. Yeah. Okayibona iking engena crown intwana. Khuluma yena lona. Yeah, khuluma mina. Wena ngitsheli lokho wena. Ngiyakutshela lokho Yambona ke lo uzibona iupcoming ngongani. Endake Ube njengo iPhone beka famous kudala wehlile manje. wena uyekusteki lakhe Iteki lami. student. Wahambana. Yo. Que pasa YouTube? Me llamo Snaz the third. SNAZ to be spelled, Snaz to be pronounced. I'm big and bodacious, I'm black, call me Wakanda. Once you go black, you never go back, and I'm here ready to attack. Shooty, I was sitting at home, ngibona TikTok, vele uJerry uyangiyela. Jerry, angifani nawe ngikho confused nge-sexuality yami. And wena step, usibiza nge-step sentombi unganantombi. Finisha, sekho lapho. Hello. Uyisilwane sakabani wena?